Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubonga uyangqongqoza umndeni womrapper wakuleli Riky Rick kumaciko ase eNingizimu Afrika emva kwendaba ezishaqisayo zokudlula kwalomrapper ngoLesithathu ekseni. uRiky Rick waduma ngengoma ethi Sedlokotini kube ukuthi uthole ezilengisile endlini kade ehlala kuyo eGoli. Umndeni ke ubusubonga uthando ngendlela emangalisayo belivela kumaciko ahlukahlukene aseNingizimu Afrika okuthiwa belokho engene njalo ephambana ekhaya lalomrapper elise eGoli la akade ehlala khona. Kanti ke bathi bebengalindele uthando nesupport engaka eqhamuka kubantu baseNingizimu Afrika ize noma engwase eThekwini la ebezenze ekhona, kodwa abantu bebesuka ngisho koThekwini imbala bezobhonga emswaneni ngokudlula kwakhe lomrapper. Kanti ke umndeni ubusuhlangana ubhunga ukuthi ngabe uzofihlwa nini futhi efihlela kuphi. Ukhulumela umndeni uMelani Ramji uthe bazoskipha maduzane statement sezinhlelo zomncwabo njengoba umndeni usabhunga uhlanganisa amakhanda ukuze uhlele yonke into bobe abantu sebaziswa, kodwa abantu babonga kakhulu uthando laba aculi nabantu ke abakade bephila naye lomrapper ngendlela ababaseka ngayo. Bafethu ke indaba ezibhlungu ngempela ithinta abantu abaningi zokudlula kwakhe lomrapper emhlabeni. Sithi dudu kumndeni nabangani kanye nezihlobo. Sengathi ke umoya wakhe ungalala ngokuthula bafethu. Niduduzeke, siyazi ukuthi sonke siNingizimu Afrika asilahlekelwe. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.